Into engibeka la kwiVumani film namhlanje ukuthi ngizokwazisa ubaba wami ongizalayo ukuthi umngani wakhe asebenza naye ufuna ukuzovela ekhaya uzongilobola. Yebo. Baba ngiyaphila nami ukhuluma nami baba ngibhalele kaVumani Films ukuze ngizokwazisa ngodaba nje ngento ebilokhu iqhubeka ngemva kwakho ukhona kodwa ungayazi. Yini? Ngibingelele ababukeli beVumani Film lokukhuluma uVumani walele kwamhlaba lengana uswani madoda le phansi emanguzi kodwa ke asikho lapho. Babukeli. Niyazi la ekhaya siyamthanda nonke futhi akekho esimkhethile. Siswami ngoba ngithi nje ngisindwa udaba lakho la ungatshela ababukeli ukuthi kahle kahle yini ekubeka la kwiVumani Film namhlanje senje yakwenza ukuthi uhlale kulesihlalo. Ngiyabingelela kubabukela emakhaya kade kwasengizama ukubhala ngibhalele uButvuma ngenxa yodaba engibhekene nalo lunzima kumina because ngumuntu osasemncane and angiboni ukuthi nasekhaya bangayamukela le ndaba engifika nayo namhlanje. So into eyenzekile eButvuma ngonyaka odlule ubaba wami ube nama colleagues abantu abasebenza nabo emsebenzini and then omunye wabo wayemletha mhlawumbe mabekade bephumile ngoLwesihlanu kanje beyidlela inyama bephuze ngoba ubaba ubuya athinte kwesinye isikhathi. So ke kunalo bhuti abathi umvelase bomngani kababa wami obe uyena obenemoto ngoba emdriver eze naye ekhaya mawukuthi ubaba usedle kakhulu. So uthe mefika ke lokho ifika emletha kanti vele nami as umuntu oyi2K uyabonga ngigqoka noma ngayiphi indlela engifuna ukugqoka ngayo so ushuthi wathatheka ngaleyo ndlela athatheka ngayo. Ube sezama ke ngendlela ezihlukahlukene ukuthi akwazi ukuthi angibone njengokuthi avela afike nje ezovakashela ubaba ngingonakele lutho abuye futhi afuna ukusikhipha sonke sihambe nobaba njengalolu sukathi ngalo akhanje kuyodliwa inyama. So ubaba wathi hayi akasale because ngingane yakhe intobazane indaba manje umthembu kufanele ukuthi athi mayihamba nobaba angihambe nami. So wa insist again ukuthi I know asambeni nayo ugeli kanti ke shuthi indlela yokuthi ubaba amphuzise kakhulu ngalolu suku lolo ukuze yena ezothola ithuba lokuthi ayikwazi ukuyibika kumina. Kahle kahle sisi namhlanje into ekulethela kwiVumani Film uthi ufuna ukuzotshela ufuna ukutshela bani kanjani? Butvuma into engilethela kwiVumani Films namhlanje ukuthi ngizokwazisa ubaba uGatsheni ukuthi umthembu ebudlelanweni bethu usekhethe ukuthatha beke kwelinye izinga njengoba ewumuntu othi njengoba nje kuza amaholiday December angathanda ukuthi ayovela ekhaya ayongilobola manje angiboni ukuthi kungahlala kahle kubaba ukuthi yena mvela selo ahlala naye umuntu aphilisana naye usebone yena indodakazi yakhe engafanele ukuba umakoti kuye. Imake wafika wadakiswa ubaba wakho ukuze azokhona ukukhuluma nawe? Waye umuntu nje uzohamba nobaba sahamba nobaba sathi masifika la kuzohlaliwa khona njoba wayemhambisile nje emise kwadlala. Okay kwahlaliwa kwadliwa inyama kwaphuzwa ke wathenga amabhodlela ke landelana ngoba vele umuntu ngeke ngisho ukuthi uyantula because right nje. Okay so kwathengwa kutshwala yena engaphuzi ngalendlela ubaba ephuza ngayo so egcineni ubaba end up sedakwe kakhulu yena edlula laba abanye. So wathi semhambisile ke siyomlalisa emotweni kwasethola ithuba ke lokuthi angazisa ukuthi kade ayengibuka mawukuthi ufikile ekhaya. Yebo. Hayi wena manje mhlambe bejwayele ukufika memlethile kuphela kuze mekubona noma mhlambe kwenzakalani noma mhlambe uhlala kuphi yena lo baba lo sandana na udali wakho manje umngane kababa wakho?
Uhlala ngakhona ngala ngihlala ngakhona mina. Kodwa ubaba akahlali la esengihlala khona manje because ngamuva sengizofunda eVarsity ngoba ngifunda eUKZN. Siswami. Unangaki wena iminyaka? Iminyaka but ngina 17 ngithana 18 this year. Umvelase yena unangaki iminyaka? Una 43. Manje ucabanga ukuthi mhlawumbe ubaba wakho uzobona ngazuthi nawe umdayisile ngokuthandana nomngani wakhe? Angiboni kanjalo noma phela umuntu ungeke uzumazi kodwa angiboni kanjalo ngoba yena Mvelase lo simaze ngayo ubaba ekhaya. So angiboni ukuthi angathi ngiyamdayisa though ngaba khona lokho phela ukuthi hawu Mvelase lengane yami kodwa nje angiboni ukuthi angathi ngiyamdayisa. Ingabe mhlambe wamqoma same time noma mhlambe kwenzakalani wafuna ukuthi anginike isikhathi? Angimqomanga same time. Kodwa ngalokho ngimchiliza ngoba vele mase sengithe ukuthi nami ngiyaye kibe nenkani. So ngamtshela ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma naye public sebezothi nje abantu kade ehamba nobaba wayengane jike ubaba wengane akasekho yena usebhizi nengane ngapha. So ngathi ukuthi kancane kwase ukuthi ke emva kwesikhathi ke kwase kusho ukuthi ke inhliziyo yayo iphakela bhuti wami. So ke emva kwesikhathi ke ngase nami ngiyamtshela ukuthi nami ngizizwa ngendlela efanayo ngaye kodwa kufanele leyo nto leyo ke ngimfihlele ubaba ngoba ubaba wayengangihlinza ngiphila. Yini engamvimba manje ubaba wakho ukuthi sekuhlinza uphila njengamanje? Sekunesikhathi singakanani nithandana naye uMvelase? Sekunonyaka siqala unyaka nenyanga yesikhombisa manje njengoba kuJuly nje. Into engavimba ubaba ukuthi angihlinze njengoba kuyimanje ukuthi ngalesa sikhathi sisaqala ngangisahlala naye ubaba last year ngoba ngangithi matric. Manje sengine apartment yami esondelene nasesikoleni la sengifunda khona manje. Uhlala eRes? Yeah, ngihlala eRes ngaphakathi. Ema ubaba wakho uthe noMvelase basebenza ndawonye benzani? Batravela abantu abatravelayo njengo businessman akusiyo umuntu ohleze esemsebenzini uya ngaleso sikhathi eyobheka ukuthi izinto ehamba kanjani. Kuba kanjalo nje. Bukelo wase South Africa yonke siyanithanda nonke la nikhona. Siswami khona umbuzo ovukayo awusho awucabanga ukuthi mhlambe uMvelase ngobe umngani kababa wakho mhlawumbe abanye abantu emsebenzini bangambuka ngenye indlela? Angiboni kanjalo. Angiboni kanjalo ngoba akasiyena umuntu esihamba mhlawumbe public naye sibambane njengama couples yabo sibonakala ukuthi sabantu abajulayo. Phela nje ngasho ngoba ngasho ukuthi lento le kufanele ubaba wami angayitholi nangengozi. So ke sinesikhathi sibonana ngaso sineyinsuku esibonana ngazo mawukuthi ngiyazi ukuthi ubaba mhlawumbe uzobe ngekho la eKZN. Bese ngiyahamba ke ngiyombona noma mawukuthi yena uMvelase uzosuka ngale ngoba ubaba ngokudabuka waseRichards Bay mawukuthi uzosuka ngale eze ngapha eThekwini siyakwazi ukuthi sibonane ubaba ngazi. Sisi bamazi uMvelase abafowabo bakababa wakho mangabe unabo abafowabo odade wabo kababa wakho bamazi uMvelase? Yena siyana umuntu owaziwa yiwo wonke umndeni ngasesayidini la kababa ngoba ubaba ube nomuzi wakhe la ebehlala khona noma. So maye nomuzi wakhe mina bengihlala khona nobhuti omncane usually bekuba yithina abantu abakhona ekhaya. So ke waziwa ubhuti omncane nami nobaba noma phela esayidini la kababa bamazi ngoba futhi ubaba akasiyena umuntu o-interact kakhulu neside lakhe lasemndenini wakhe. Yabo yikho aphuma eceleni wayo zakhe umuzi wakhe. Umama wakhe uyamazi uMvelase? Ngokumbona yebo uyamazi kodwa ngokwendlela esesihlangene ngayo manje akazi. Ucabanga uma wakho uzovuma ukuthi indoda mhlambe elingana naye iphozomela ingane yakhe mhlambe? Angiboni kanjalo futhi angiboni ukuthi angazi uma cause washiya ngisemncane kakhulu. So angiboni ukuthi anga umuntu
nesay ekuthenini manje usujola nobani manje usujola nobani because wangishiya ngisamncane kakhulu kangangokuthi ngangaqali ngisho umjolo so nje angiboni Mangithiwa uMvelase bengasebenzi nobaba wakho mhlawumbe enganayo imali kungamqoma. Abangamqoma but ngoba ngiyakholela ekuthenini uthanda lokho mayelana nemali nokuthi umuntu nani nokuthi unjani. So ukube wafika nje ngamthanda njengoba kwenzeka ngangamqoma. Ngiyakuzwa my sister. Yebo. Babukele angisho ukuthi ngithini kodwa siswami asithembe ukuthi ubaba lento uzothi makayizwa ayivume ayiaccept ngoba kunje ngekushintsha uyabona manje makuthiwa nje mhlawumbe uthi hayi ingane yami hlukana nomngane wami uzothini wena Hayi ngeke ngoba angiboni ukuthi ikhona nje ingane entombazane engalahla leli thuba lokuthi umuntu uyovela kini abafana sebedlala nangaka so angeke bandla ngize ngikwazi. Ingabe uMvelase mhlawumbe ukuthole useyintombi nto noma mhlawumbe usuvela ujola Wangithola ngiseyintombi nto uMvelase so ngicabanga ukuthi yikho lokho kwenza ukuthi afune nokuyovela ekhaya. Yebo. Ngabe mhlawumbe yiziphi izinto uMvelase azenza nje oyithandayo ngaye ahluke ngazo nje Kodwa kuningi kodwa-ke mangingakubalela nje asiye nomuntu oqina naye ukuthi ngoba ngumuntu wakho ofuna ngikubone noma inini mangifuna futhi mangimtshela ukuthi siya kwi-girls night out mhlawumbe ngabo Friday kanje mangingayi kongena esikoleni uyangifakela imali ngihambe nabangani bami ngiyejabulisa ngale ndlela engizoyijabulisa ngayo angi-check ukuthi ngibuyile yini endlini and mhlambe kunama complications okuthola i-transport uyakwazi ukungifonela i-cab ukuthi ayizongilanda la engikhona engihambise endlini so nje ya umuntu oright ayikho nje into engathi ngiyayiswela kangako mhlambe khona la kushoda khona cha akukho as much as ubaba wami ekhona vele kodwa nje akukho la kushoda khona. South Africa niyazwela ukuthi nje South Africa niyamuzwa usisi ukuthi uthini into afuna nje ukuthi yenzeke manje ukuthi kwazise ubaba wakhe ukuthi umngani wakhe uMvelase ufuna ukuzovela futhi ukuzolobola ne ngiyamajina sekuyimini wena bungenze nje ungenze njani uma ungathola umngani wakho onganganawe thandana nengane yakhe encane. Khona ngangiphatha kabi noma phela ungeke uzusho lutho ngoba kuyafana ngisho umzali ngathi hayi ngizomshaya lo uzongibona uzongazi kahle uzoshaya inyama ashiya inyama ngeke azafika enhlizweni. Enye into ayenokuyenza nje uMvelase ayibuye ingichaze kakhulu ukuthi ena wayefika ekhaya nje noma kungalindele umuntu avela afika ekhaya elethe into ezimnandi asilithele nenyama nje zonke nje icufucufu mase yangibhalela ke mase sihambile ukuthi bengeke azayilethe ukube kuthiwa mina angikho wenzela ukuthi ngibe isibutubutu sakhe nje ngiklowe ngibe right njengogeli khona la ebuye ngilethele khona izinto uMvelase ithola ukuthi mhlambe bebe ne project somewhere yena angayi. So baba mahambe ke and then angilethele izinto ubhuti amvele bengasiyona inkinga because bemncane buye futhi ngimnikeza lawo ama chips lawo ngithi hayi vele ngiyazi ngeke azasho lutho mase sengimprivate yabo ingane papa into encane. So there was this one time la khona uMvelase wanginikeza imali ukuthi ngihambe ngithenga ama underwears and then ngahamba ke and then ubaba mase sebuya shuthi walifica ebathroom and then ubaba wami umuntu very very aggressive and overprotective kumndeni wakhe yabo so bengibuza ngisho nginemali ngithi ngiqaba manje ngithi no baba bekuyi pocket money athi ngiyazi nje ukuthi imali uyidla yonke iqede so le pocket money ibuya so ngibuye ke ngiqamba manga leyo ndlela le ngizama ngayo until ethole le underwear ke ekamereni ebathroom iphentelile ufefe ngiwangibuza ukuthi ulithathe le phenti leli so ngaqala manga ke ngathi umngane wami bekuyi shopping so ngamphelezela ke ngase ngiyathenga ama underwear since naye bewathenga kodwa ngaphakathi ngangazi ukuthi lo le underwear ngithengele uMvelase. Yebo. Balaleli iphentele ufefe sengiyazi namhlanje ukhona iphentele ufefe bekungazi mayisisi awucabanga ukuthi mhlambe
le ndaba enzima. Awucanga ukuthi ubaba wakho izomphatha kabi lento le ukuthi umncane una 17 and thana nomuntu omdala. Awucanga ukuthi ngamthikameza mhlawumbe ukuthi wena usemncane akwazi ukuyithathela izinqumo uzofila ngazo ukuthi mhlawumbe wayekufosile ukuthi nithandana umncane kakhulu awucanga ukuthi uzomhlukumeza lento. Khona ngiyacabanga ukuthi ngamhlukumeza kodwa-ke angiboni ukuthi ngamhlukumeza ngaphezu kokuthi ngibe yinto nje edlala abafana ngigcine sengikhulelwa nanokuthi futhi angiboni ukuthi nganzima kakhulu njengokuthi ngivele ngifike kuyena sengithi ayi baba ngikhuleliswe umfana nje angekaze ambone ongeke zeze ekhaya. Kuhlukile khona mangithi umuntu uyeza uzovela ekhaya. I mean ithuba lelo ke liba inqazivele ngoba nezingane zehlobo akaze nje kuvela umuntu ethi uzocela kunalokho banezingane zabo nje. Sami ngiyacanga manje sekuyisikhathi sokuthi sifone ne. Ababukeli baye bathi mina thina simosha isikhathi. Ngicela ungifayele inamba kababa la inamba yatata. Nimbiza ngobani baba isibongo noma igama? Baba uGajeni. Okay. Amagugu alelizwe yosale mathuneni kunzima. uGajeni Yebo. Yebo, bangikhuluma noGajeni. Yebo, hayi. Nginendodakazi yakho la nje kade uhlale naye isikhathi eside kanye nomfana nengane yakhe yomfana ithi nje icela ukukhuluma nawe khona umlayezo efuna ukudlulisela wona. Khona inkinga efuna ukutshela yona. Sambona baba. Hello? Yebo baba njani? Ngiyaphila. Baba ngiyaphila nami ukhuluma nami asa. Baba ngibhalele kaVumani Films ukuze ngizokwazisa ngodaba nje ngento ebilokhu iqhubeka ngemva kwakho ukhona kodwa ungayazi. Yini? Shuthi baba la ngonyaka odlule unyaka nje usuyophela ngayithola ngisemathandweni nomngani wakho uMvelasi. Hayi angifuni. Baba kwaba iphutha kodwa into engibhalelela ukuthi baba ngimazise yona ukuthi ke uMvelase uthi ucela ukuthi azovela ekhaya azongilobola ngiyoba umkakhe. Hayi uMvelase udlala ngami uMvelase. Ngimdala kangaka ingane yami seyincane kangaka uMvelase ngizithende angifuni lento leyo. Ngizomane ngimdubule uMvelase yaphela udlala ngami. Angiphekelanga imali yakhe la. Kodwa baba kunokuthi ngidlala abafana ngicine sengikhulelwa njengobusa ngibona ukuthi ikhona inkinga ekuthenini ngiyoba umkaMvelase mina. Usemncane wena ukhuliseka nje uMvelase udlala ngawe umdubule uMvelase ayikho lento leyo. Angihluphekela yena. Kodwa baba mina bengingakuboni njengokudlala njengokuthi ngabana noMvelase vele into kaMvelase angiyifuni ngomane ngimdubulizela ngizoyakuye ngihlike ngomane ngivaleke le phone ngoba phela umuntu engayifuni. Baba kuyezwakala. Manje uzowenza njani ngakunje eSouth Africa manje? Uba wakho usekhuluma ngendaba zokudubula futhi manje. Uba wakho awuzwati usuyadubulana futhi. Cha but njengoba bengichazile ukuthi ubaba wami aggressive futhi overprotective when it comes to umndeni wakhe. So akafuni lutho ngathi. Manje futhi wena akakuthethisi kodwa lokho egxila kuMvelase. Nangisho mina ngikhule as my father's princess so
Vele ubengeke azagxile kakhulu kumina sengaba yilokho nje ukuthi mhla sibonana-ke bese yathetha-ke kakhulu kodwa nje Sis. Ngiyakuzwa abukele niyabona ukuthi ubaba akuchazeki khona lokho enikubonayo. Siswami sorry Ncese ne. akunankinga bhuti wami yena ngimzwile ubaba okusho ukuthi-ke sekuzoqhubeka wona-ke umjolo-ke nokuthi-ke uma ukuthi ingane yaba khona ngiqhamuke sengimazisa ukuthi eyakho uMvelase. So-ke bhuti wami ngiyakuzwa lokho kushiwo ubaba kodwa mina ngeke ngize ngikwazi ukufukana noMvelase. Ngeke ngize ngikwazi bandla. Cha angeke ngize ngikwazi. Sengamane khulunywa ukuthi-ke shuthi-ke ngiyafaka shuthi uyangidubula nami ngoba eseshilo wathi uzongidubula uMvelase asidubule sonke sifeke kodwa ngeke ngize ngikwazi ukumyeka uMvelase.